qembu neimbangi zethu usazozala umuntu ozoqeda ngeIFP. Leli qembu lahlula uhulumeni wobandlululo, lahlula nezinduku zabafa. Njengoba kwenzeka emlandweni oseBhayibhelini lapho uJesu akashelwa wayedla naye. Isitha lapha IFP sesingangena ngothile ogqoke njengathi kuphela. Loyo muntu siyobona ngezimpawu ezithile nesingahlobene neziqambiso kanjalo nezimfundiso zomntwana wakaphenangele. Loyo muntu siyobona ngolimi lwakhe olungeluhle, okulimo olungakhi. Lapha ekhuluma ngabanye abaholi beqeqeqo. Siyobona ngeminwe yakhe uma ebhala ezinkundleni zokuxhumana ehlukanisa ubuholi beIFP phakathi. Lolo hlobo lomuntu uhlobo olukhona phakathi kwethu. Okwethu thina IFP eyabhabhadiswa yagatshwa izimfundiso zomntwana, kumele lo muntu simkhiphe inyumbazana. Simncince indlebe mayekhuluma ulimi lwakhe siluzwe ukuthi liyahaya, kufanele simncince indlebe ngoba uyathanda ukukhuluma njalo uqhekeke. Futhi simncamele noPaula ngoba iminwe yakhe uma ebhala ezinkundleni zokuxhumana ihlalela uxolo. Bokomrezi, alukho uhlobo lwenketho nezethembiso ezenza umsunguli waleli qembu umntwana wadela umgomo wakhe wokuphila nezimiso zeqembu alisungulayo. Uma sonke lapha sithi singabafundi bomntwana, pho siyohlulwa yini ukumelana nesilingo somuntu nabantu abasibiza ngathi kepha benezinhloso zabo ezimbi ezihlukanisa phakathi.